Ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo. Igama lami ngingusambiswa ngikakandlozi. Ngicela amaqala uvashele i-channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukele ohlelweni. Wembukeli kulimale kaba besifazana ababili ngesikhathi imoto yohlobo lwe-Honda Jack Silver ebipakile idlala ingane encane ithinta iHand-brake. Imoto yabese yehla njalo ngomgwaqo yayoshayisa umuzi womuntu waphela nya. Le ngane ibihleli ngaphambili esihlalweni somgibeli ongashayeli phecelezi i-passenger seat. Inkampani yonogada i-Reaction Unit of South Africa ifica abesifazana ababili beqhwishaqhwisha osenqenqemeni lomgwaqo, kanti ingane yona ibingazi nokuthi lidumephi njengoba iphume ingenamihucu. Bobabili abesifazane bathathiwe bayolashwa esibhedlela uyothola usizo oluphuthumayo. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ube kuvo lakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.